bethu bakwaDukuza TV, sithemba ukuthi wonke umbukeli wethu uyaphila. Likhuluma laphana ke noPhumlani kwaKamhlongo oqhamuka laphana ey'ntabeni zakwaDukuza eStenga. SiseThekwini kwelikaBhanana njengoba nibona nje laphaya sise-CCMA la ekuthethwa khona amacala abasebenzi. Sitholela udaba ke nenye yeyinsizwa noma ngithi nenye yeyinyunyani esisebenzisana nayo okuyiwusa okuwumfowethu la eduze kwami njengamanje ozoyichaza naye ukuthi ubani sizolwela obani, ngoba njengoba nazi-ke babukeli bethu ukuthi-ke umfowethu lo kukhona la iwusa sike sasebenzisana nayo khona eBhalitho siyolwela amalungelo abasebenzi la esafike saphumelela khona-ke abasebenzi abashiya bejabule beyithole yonke into abebeyidinga. Kodwa-ke ngizonikeza umfowethu-ke ithuba lokuthi ayikhulumele nayo. Ingakhohlwa ukuthi-ke konke ukukhula kwethu kudiphendele kunina. Kubalulekile ukuthi ni-subscribe, ni-like, ni-comment ukuze sikwazi sikhuphuke ngama-comment enu. Ngicela nje ukudlulisela kubaba Umhlaba-ke ayichaze mase chaza ukuthi size ngani. Ngiyabonga baba. Over to you. Sanibonani, asibingelele kaDukuza TV. Siphinde sikubonge ukunikeza umphakathi leli thuba. Ziningi izinto sesidlalele ukuthi kwaDukuza TV. Mina nginguVusi Mhlaba ukuhlala ngwaMashu. I-union engiyimele i-Workers Aid All Sector Union. Masifinga-ke sithi WASU. Namhlanje njengoba silana umphakathi, kahle kahle sikunqaba umphakathi ukuthi ake sihlanganeni sonke. Ukugula komuntu oyedwa kube ukugula kwethu sonke. Lana sizomela abasebenzi. Ngicela umphakathi ulalele kahle. Usizo oluphethe abantu bakithi noluzophatha iy'ngane nengane yakhe ka-grade 0. Ngicela ukuthi sifisa ukwenzani umphakathi. Sizomela abasebenzi abaxoshwa ka-Shoprite ose-Gateway eMhlanga. Labasebenzi babalelwa ku-40. Ngiyacabanga isihlungu sokuxosha abantu abawu-40 baphinde bababopha bahlale ejele i-weekend yonke. Ngikhuluma nani nje mphakathi njengamanje, icala laba liphelile ngoba baphuma enkantolo la ekuthiwa i-CR Swart ngoba lithi ijaji uShoprite awulethile ubufakazi obanele. Nami-ke namhlanje sizokhombisa ikhomishini ukuthi akukona ukuthi ngoba abasebenzi sobenza amacala, kodwa ukubahlukumeza ngoba inhloso yale fiki namthwalo la eSouth Africa ukwenza ama-profit, benza ama-profit ngabantu bakithi. SiWASU into esifisayo umphakathi, siyafisa umphakathi usibize sizokwenza ama-workshop ngey'ndaba zabasebenzi, ngoba yonke indawo esihambayo umsebenzi usaba umqashi ukujoyina i-union. Awukwazi ukusaba umqashi ngento eyimpi yakho, yimpi yakho. Awuceli, funda umthetho-sisekelo wezwe, funda i-Labour Relations Act, ikunika ilungelo lokuba i-union. Ngibonge kakhulu sime lapho ngoba sicelile kwaDukuza TV sesizoya lapha kubasebenzi nabo bayikhulumele bachazele umphakathi ukuthi kubuhlungu kangakanani lapha koShoprite. So mawuthenga wena umphakathi, ngicela wazi ukuthi unika uShoprite amandla ukuthi uhlukumeza abantu bakithi. Mawungena nje uthenga, njengoba uthenga igrosa, ngifuna namhlanje nguVusi Mhlaba ngiyakutshela yazi ukuthi unika abacindezeli amandla ukuthi abahlupha abantu bakithi. Ngiyabonga. No, siyabonga nje kakhulu baba Mhlaba. Sibonga nje kakhulu babukeli bethu bakwaDukuza TV. Njengoba sesichazekile-ke umfowethu lapho oqhamuka kwa-union iWASU okuyena esizana naye kakhulukazi ey'ntweni ey'thinta amalungelo abasebenzi. Siyacela ukuthi-ke nomunye okhona, ngiyazi sesike sasebenzisana nomunye, but isivumelwano esesinaso nomfowethu noma nenkampani le akuyona ukuthi sonke isikhathi uma kunemuntu onenkinga
nabasebenzi njengoba kade chaza ukuthi-ke kuyafisa ukuthi kube ne-workshop la abasebenzi bayochazeleka khona ngamalungelo abo abasebenzi. So into esizoyenza besocela ukuthi-ke mhlawumbe naye mhlawumbe ekugcineni kohlelo ashiye inamba yakhe, bayishiye inamba yakhe ukuze kube khona indlela la azokwazi ukuthi avule iklasi noma nje over the phone or online, nikwazi ukuthi-ke nikhulumisane nayo iwasi ukuze nazi ngamalungelo enu ngabasebenzi. Baningi abantu abahlukumezekayo, abanye bephelelwe umsebenzi, belahlekelwe namalungelo abo okuzazi emsebenzini, bephelele nayithemba lokuthi bayaphila emhlabeni, ngoba kugcina sekungathi nje kuyicala ukuba nesikhumba esimnyama. So siyacela kakhulu-ke ndemnyama ukuthi-ke sibambisane kukho konke, njengoba nathi sisukele ey'ntabeni zaseStenga sithe asizobambisa abasebenzi engazi ukuthi basebenza emhlanga, uShoprite wasemhlanga, abangaphathekile kahle, baxoshwa baze baba ku-40, bavalelwa ngisho nasey'khindini-ke ejele, bathi abelunge behind the bars iy'nsukwana, baphinde bakhiphe inkantolo ngokuthi-ke ubufakazi abuhlangane. Kodwa ngokomthetho umuntu usehambile walala ngaphakathi, siyazi ukuthi mhlampe labantu mase kuthiwa benayo imali noma amandla ukuthi beyilwele bebengakhokheleka ngalento eyenzile. Akekho umuntu ovumeleke ukuthi alale ejele ngaphandle kwesizathu. Kodwa nakho-ke uShoprite wasemhlanga ukwenzile lokho. Siyacela-ke babukeli bethu bakaDukuza TV, noma kukhona nomunye okhona noma inhlangano ekhona noma ummeli okhona ongakwazi ukuthi-ke angenelele kulezi iy'nkinga ey'njengalezi, ngoba siyindlemnyama, siyazi ukuthi bafowethu imali iwukhiye wempilo. Uma ungenamali ungaba nakho konke, kodwa imali uma ingekho awungeke uze uye endaweni empilweni. Impilo ilele kakhulu emalini, nemali iyona eyenza ukuthi impilo ihambe ngendlela esifisa ngayo. So siyacela ukuthi indlemnyama ke silulelane izandla, uma kukhona onosizo ey'ntweni enjengalezi, njengoba nangumfowethu sefikile naye walula isandla njengoba eze kubasebenzi, besicela ukuthi naye asondele ngaphambili, alule isandla ukuze sibone ukuthi-ke sisizana kuphi siyindlemnyama. Uma uzongena ngabukeli wethu ukuthi-ke amakhamera awavumelekile, uma ungasungene ngaphakathi ungathola ukuthi bonke abantu abangaphakathi abaze emacaleni indlemnyama emhlophe iyodwa kuphela. Kanti yini thina sizosimnyama senzeni kangaka? Babukeli bethu-ke sisazokhuluma nabasebenzi, sizoya-ke kubona sikhulume nabo, mhlampe bayikhulumele ukuthi-ke isitori sithini, yini ababexoshelwe yona emsebenzini. Sibonge kakhulu babukeli bethu ka-TV. Ningakhohlwa-ke ukusubscribe, ni-like, ni-comment. Siyabonga nje kakhulu. Njengoba ngithembisile-ke ukuthi-ke ngizoke nginivezele noma nginikhulumise nosisi laba abaxoshiwe baphinde baboshwa naba-ke la eduze kwami ey'thandwa zami. Noma kubuhlungu nje ukuthi iy'ntoka zezinhlanga ngase uma phakathi ebhantshini, kodwa-ke zizoyikhulumela zona, zikhulume nje indlela ezizizwa ngayo, zichazele sonke isitori sethu, noma sazo ukuthi kwenzakalani, nokuthi beze bephume nje emsebenzini babexoshelwani, bahlala iy'nsuku ey'ngaka ejele. Ngicela nje usisi bami ukunibingelela, mina ngufumela kaMhlongo kaDukuza TV. Siyabonga nje kakhulu. Sisuka le eStenga njengoba senisicelile nje nihlangene nayo inkampani le inhlangano yeWUSA, sasukumela phezulu-ke nathi eStenga ukuthi-ke siyinhlangano esiza ngothando nangenhliziyo elwa nokuhlukumezeka komuntu omnyama nanoma engayiphi indlela. Manje nizokhumbula nje manje lilandele i-channel yethu from ekuguleni, ekuhlukumezekeni emsebenzini, siyawalwela amalungelo abasebenzi, siyayilandela iy'nto ey'njengalezo. So siyacela nabanye ababukeli bethu abakhona nabasafikayo kule channel abaney'nkinga noma ezithi azifane ney'kasisi, badlulele ngaphambili. Sisi bethu ngicela nje nibukele ababukeli bethu bakaDukuza TV, mase nichaza-ke udaba leni ukuthi-ke nize ngani. Qala nje kwena sisi wami, igama ngubani? Igama lami nguThobile wakaMadlala. Thobile Madlala. Sisi wami? NguTracy Wagabela. Tracy Gabela. Nawe waboshwa sisi? Ngaboshwa mina. Ngibambe lapho-ke ebhandeni, ngiyadlala njalo. Sisi wami wethu bengizocela nje kafishane uchazele-ke ababukeli bethu ukuthi-ke kwenzakalani, usiqandise nje lonke udaba olucabanga ukuthi mhlawumbe sizolidinga ukuze sikwazi ukubona ukuthi kuphi lasincedisa. Ngaqala ngokuthi ngithina besebenzela inkampani iShoprite Checkers Hyper eGateway. So bekunakho ukuthi masisebenza emathilini kube khona ukuthi mhlambe basitshela ukuthi i-system iyabheda namhlanje but siqhubeke sisebenze. So kwenzeka-ke last year ngoMarch sisebenza, so i-system yabheda-ke nje the whole day yaba offline, saqhubeka sasebenza. Sithe masiqeda ukusebenza ngalo lolo suku lolo
asangatshela ukuthi sibhalansile because normally besishele mhlawumbe like end of the day siyatshela ukuthi ubhalansile noma wenze njani like ube short noma ube over which amount nani. So ngalelo langa kwathi i-system iyabheda asihambeni and ngeke sizositshela ama-results alolu suku ukuthi sisebenze kanjani. Sahamba-ke so the following day masibuya hayi masithi siyathatha amakhadi ethu lawo okugcwalisa kona suke nama-results a-previous day ukuthi usebenze kanjani. Hayi sabona sino-shorty mina nje ngaba no-short ka-5.5 5,500 ngihambe ngiyosayinisa-ke kwi-manager as usual ingasho ukuthi i-manager hayi usuku luhambe siqhubeke sisebenze nabanye ozakwethu nabo abanye babe-ove ngemali beshode ngemali engaphezulu kwalelo and kwangaqala kuhlale kwenzeka even the previous years kwenzeka nje system hayi kuqhubeke kuthi ngesonto elilandelayo ifike i-manager kumina ithi uyakhumbula ukuthi ngelanga lokuthi wena washoda ngemali ekangaka ithi mina yes ngiyakhumbula bese ethi na i-blow mali ithi mina uchaza ukuthini ukuthi i-blow mali because iyashoda and asatshela ukuthi i-system thina ngoba vele kuhlele kwenzeka kanjalo ukuthi i-system yasithi manager-ke anyway-ke senza i-investigation because asiboni ngathi i-system sibona ngathi nini imali eniyithathile hayi lwaphela usuku sabizwa ongabizwa la phakathi ngibizwa i-branch manager ne-store manager sakhuluma nathi yasibuza hayi ngisho sisho nje sihlale ezweni elodwa hayi imali vele asiyazi umbuza libangani nje accuse ngalolu sikhathi wayebuza actually wonke umuntu wayeshodile but umbuza one by one ngalelo suku yes one by one ofisini akhulume nawe hayi uchaze hayi imali angiyazi and ngalelo langa imali azi siyibale njengokujwayelekile because noma uqeda ucash apha uyayibala imali yesibali ngalelo langa azi siyibale kwavela wathiwa nje ufaka imali elokujana emindeni lapha kwi-cake bese uyahamba uzibona kusasa base siyafika imali yashoda hayi ngalelo langa sesibizile-ke i-manager ngachaza ukuthi hayi i-system ibibheda basho i-system ibibheda so imali ishodile kanjani but bona bathi benza i-investigation because imali babona ngathi thina esiyithathile ukuthi kanjani-ke nathi asazi ngoba lapho masiphuma ufike ubale imali uyiphose ewindini then uma usuphuma lapha wonke ukhesha uyaseshwa like uyaseshwa useshwa then uphume and there's even cameras ngalolo suku kodwa siyanga-ke emakhaya-ke unfortunately abawu-5 abethu sathi siphuma kuyobuzwa ngemibuzo savalelwa kwenye yama-ofisi kwathiwa hlaleni lapho because sebebonile kumakhamera ukuthi imali kahle kahle ithile esiyithathile so thina njengabasebenzi sathi sicela ubufakazi balokho because thina akazi imali asiyazi asiyithathi imali laphana because why uzothatha imali because uma imali uzoyithatha kanjani kube kuzo-affect umsebenzi wakho ungakusazi because uma ushodile uyaxoshwa uma ushode ngo-200 rand uyaxoshwa basivalela-ke kwaze kwafika amaphoyisa namaphoyisa nawo sawabuza ukuthi nisithatha kanjani ubufakazi balento le bungekho sathi sicela ukubona i-footage sicela ukuyibona lento enishoyo ukuthi imali kwathiwa zivumelekile ukuthi siyibone bahamba bosibona so manje boshwa-ke manje amaphoyisa mhlawumbe khona anifundela khona ngoba normally iphoyisa uma lifika lizokulanda liyake likutshele ukuthi-ke ngaphansi kwembandela ethile mase lithi sokhuluma phambili kodwa kunembandela elake liyibeke ukuthi ngizokubophela into ewukuthi iliphi icala bathi banibophela lona mhlawumbe into abanifundela yona bathi basibophela i-theft from i-employee sasabuza-ke thina ukuthi hawu umuntu uyethathwe yini eyovalelwa bungekho ubufakazi bathi according to ama-company rules asivumelekile ukuthi sibone i-footage basihambisa-ke enkantolo saboshwa salala laphayana then sahamba saya enkantolo masifika enkantolo icala akazi lizehlala aze singene ngisho even ngaphakathi enkantolo because bafika abasemsebenzini ne-evidence yabo then inkantolo yayichitha i-evidence yathi awufakazi mhlawumbe uma ukuthi-ke khona indlela okwenziwa ngayo iyona yiphi leyo evidence abafika nayo yagcina ichithiwe mhlawumbe ukuthi wezwa bagcina bengasitshenanga nje kodwa nje sathi sibuza lo mlungu wafika noma yini lo kodwa useligqoke ijazi noma yini cabanga ukuthi bathini prosecutor wafika kuthina wabiza ama-ID ethu
wabiza namagama ethu sasho ukuthi sikhona la hayi singene phakathi sahleli nje la silindele ukuyongena ngaphakathi base bethi i-matter was not placed due to evidence ayikho. Kodwa-ke mhlawumbe uzongicorrecta sisi wami ngokukhumbula kwami anda ukubuya enkantolo khona la oqala khona e-police station mhlawumbe kuthiwa ugenqe ithuba. Sayiginqa and isabuza lo mseshi wethu ngisanenamba yakhe umseshi ngambuza ngathi mina khona wakhuluma nomphathi wakhe umphathi station nani wathi u-checkers awucacisi kahle kodwa futhi manje masibadedela labantu iy'mali abashode ngazo zinkulu thina sizoba senkingeni wasethi umseshi unfortunately guys sizoniginqisa senze ngendlela okwenziwa ngayo la basikhiphisa amabheyili sahamba saya enkantolo lafike kwathiwa icala likho-ke ngoba la abasemakhamereni bafika emsebenzini then inkantolo yaseyasho ukuthi bona bayibona into engahlalelwe enkantolo icala ubufakazi abukho maybe sasisabuza ukuthi sisenze njani sibuza kulo mlungu wathi umlungu guys can go and collect ibheyili yenu then u-checkers uma ngabe usuyilethile i-evidence then imali icala la izohlala khona sahamba kanjalo. Mhlawumbe uma ngingabuza nje iy'nsuku ey'lako wayevalelwa ngaphakathi. Salala 2 days savuka ngolwesithathu usuku savuka ngolwesithathu sesizoya enkantolo. Okay, mhlawumbe-ke emva kwalokho kwaba sekukuphela komsebenzi kukhona ukuthi ngoba icala lichithile inkantolo mhlawumbe ngizobuyela emsebenzini iphi into eyenzakalayo emva kwalokho? Sabuyela-ke baba emsebenzini. Okay, sahamba saya enkantolo lachithwa icala then from lapho sahlangana nalabo sasibushwe nabo sathi guys senza kanjani asiphindeni sekhona soze ukuthi kwenzakalani saphindela nangempela safike sacela i-manager yathi i-manager asime la then wathi basinikeza iy'ncwadi zokuya kwi-inquiry kwi-hearing base bathi ngoba kunama-policies ashoyo ukuthi uma ngabe u-operator imali nani imishoda under your name which means you are shortage what was umsebenzi yaphela saya kwi-inquiry nakhona kwi-inquiry ngafike ngabuza ukuthi ngixoshelwani ngoba ngicela ukubona i-footage nakhona azi bezinikeza i-footage yokuthi imali ngayithatha mina bathe nabayenza i-investigation ba-find out ukuthi no it was not i-system shuthi angathi sayithatha kanjani imali ngabuza mina ngathi ngoba i-security liyangisesha umsebenzi uphelile. No, ngiyakuzwa sisi wami. Kakhulu udaba. Babukeli bethu bakwaDukuza TV ngicabanga ukuthi ngiyaluzwa udaba likasisi nomunyu nje elingifikisela wona ngoba uyeza ukuthi la kunonyawo abake bebiza ukuthi unyawo lemfene. Ngoba uyayizwa lento ukuthi ayithule kunalama system elekuthiwa down allow and lokho akushoyo usisi ezitolo nje eziningi babukeli bethu uma nizokhumbula bayayithanda ukuthi bayenze lento ye-system elo ye-system down and kakhulukazi mawuzokhumbula mawuzoya kunale ndawo le abake bethi i-money market isikhathi esiningi kulezo yindawo kuye kube nokukhixana balama system alo ama-system down kodwa mawuthi udaba likasisi ngingasiye umseshi noma i-investigator kodwa mawuthi uyalibheka uyaluza ukuthi no khona engahambi kahle ngeke kufike kube ne-system ebhedayo kodwa kuthiwa umuntu akasebenzi ama-record azoqhamuka bonke lento eyenzakalayo why kubhlenywe umsebenzi ngoba mawuthi uyalibuka udaba angisiye umseshi noma ini babukeli bethu bakaDukuza TV kodwa nathi siyazama ukuthi sili-analyze noma silihlaziye ngendlela esilibuka ngayo nathi sisebenzile nathi sinayo imiqondo esiphiwe uNkulunkulu yokubuka into siyihlaziye ngendlela eyiyona. Why ngosuku lokuxoshwa kusisi mase kuthiwa-ke imali ayingabalwa? How come ukuthi wena ungasebenza ngemali kodwa egcineni kuthiwa ushiye kanjalo uhambe? Is that possible? No. Mina ngokwami laba bukeli bethu kaDukuza TV angisho ukuthi ngithini kodwa kukhona ukushaya amanzi ngicabanga ukuthi-ke umuntu mhlawumbe-ke ongasinikeza ulwazi olugcwele noma onganemininingwane egcwele noma abaseshi uma kuthiwa bakafika abafanele beqonde kuyena yilo owayephethe ngosuku labasebenzi okungambiza ukuthi mhlawumbe uyena owayemanager noma ngabe angazi noma i-floor manager ekhipha lawo ma-rules ukuthi-ke imali ayingabalwa. Siphinde sibuyele kwi-branch manager
Branch manager ngicabanga ukuthi nawe unawo ama-rules noma unemigomo imibandela enisebenza ngaphezu kwayo noma ngaphansi kwayo. Ikhona yini imithetho ethi umsebenzi makaqeda ukusebenza imali angayibala ishiya kanjalo agoduka? Bengicela-ke branch manager sozama konke okusemandleni ukuthi le video le ihambe ifike ku-branch manager waka-PCC Shoprite, Checkers, e-Gateway. Okunye ngingakuzwa ukuthi bathi umthetho wabo bona uma ushoda namhlanje utshelwa namhlanje ukuthi ushodile, kusasa usuzoya kuqala uma kubaya investigate ukuthi ngabe kwenzekeni, mhlawumbe bazama ukusiza bethatha amakhadi ama-FT card behlanganise bebone ukuthi khona yini la okwenzeka iphutha, noma bebheke umkhamera ukuthi mhlawumbe kungenzeka ukuthi khona asitheni i-customer lijo 300 wena walinikeza u-3000 bephutha, kuyakwazi ukubonakala konke lokhu. So kwenzeka-ke bekusiza-ke kanjalo uma ngakuthi wena akuhlangani yonke i-information leyo usuyaxoshwa-ke usuya kwi-case usuyaxoshwa. Eyami i-case-ke angitshelwanga mina ukuthi ngishodile, ngize ngizobizwa manje ngoJuni, ngizotshelwa ukuthi ngashoda ngoJanuwari. Awu futhi 5 months onke ngize ngizotshelwa manje ukuthi yena ngishodile. Uma ngicela ukubona Shoda kaJanuwari uzotshelwa ngoJuni. Ngizotshelwa ngoJuni. Ngicele ukuthi ngicela la ngithi sine-performance card ukuthi uma uqeda uphesha up uyasayina ubhala ukuthi ubhalanse ngishodile. Ngicela ukubona-ke lapho ngoba phela sekuyisikhathi eside ngingaboni. Ngicela ukubona ukuthi ngoJanuwari ngashoda ngicela iphi i-performance card yami, imanager yanqaba ukunginikeza i-performance card. Yathi akubhalwanga lutho i-performance card yami. Anginikwanga ubufakazi ukuthi ngashoda. Kodwa still wagcina uxoshekile emsebenzini. Still ngagcina ngiqhubekile necala kwathiwa uma kukhona into engifuna ukuyibuza noma engihlapha unyakaze engifuna ukwenza ngihambiyasi. Ingazi nanokuthi ngizothini. Indle emnyama bafethu sisenkingeni. Sisenkingeni embi and masingaboni njengamanje angeke siphinde sibone bafethu. Masingashintshi njengamanje isikhathi sisekhona ngoba njengamanje i-platform ikuseyethu babukeli bethu. Yabona uma usakwazi ukusukuma noma ukusuka la usuka khona ukwazi ukuzofika edrobheni kuseyisikhathi sakho ngoba baningi abantu abafisayo ukuba la sikhona bangakwazi ngenxa yokuthi abanayo amandla ukuthi befike la. So uma usakwazi ukufika ukwazi nanokukhuluma uzofika kule platform esibona usenawo amandla. So babukeli bethu noma ngabe yikuphi la nikhona ngicela ukuthi-ke sike sihlale phansi sijule sibuze ukuthi-ke si-happy ngale mpilo esiyiphiliswayo ezweni lethu siphila South Africa. Are we happy with the life that are we living in South Africa, in our own country, in our mother country? This is so sad bafowethu. This is very very sad Africans. Ubuhlungu bafowethu, ubuhlungu kakhulu siyindle emnyama ngoba sigcina size silahlekelwe ukuzethemba ngenxa yayo yonke lento le. Kodwa mangithi ngiyabuka abantu ekufanele sibablame kakhulu ithina ngoba konke kukuthina, konke kulele kuthina, akukho okungenzeka okungale kwethu. Ngoba ngikhuluma ngisho upresident ophethe umuntu omnyama onjengathi. Kodwa konke kulele kuthina. Kodwa ke babukeli bethu ngishiya with a question mark. With a question mark. Ukuthi yini engaqeda lenhlupheko esikuyona njengamanje? Yini engaqeda lenhlupheko usisi bami lezi zintokazi ezinhle kanje? Kuze kuthiwa ni black is beauty. Once you turn back you never go back. So bafowethu babukeli bethu kodwa ke ngiqinisile ngalokho ngikukhulumayo. Akekho umuntu ongashintsha isimo esikusona ngaphandle kwethu. Siswami ke mangabuza ke SCMA njengoba kwathiwa yana khona wagcina uyini noma mhlawumbe ingoba uze namhlanje. Yebo ngagcina ngini ngicala. Yes ukudlela saliqhubekana namhlanje. No siyabonga kakhulu mfethu. Usisi ke babukeli bethu usasomdedela nje kwisikhathi sakhe somngena ecaleni SCMA nakho nje ngaphesheya komgwaqo uyakhona sizolinda ke sihlale la ngoba umsebenzi wethu bafowethu usuka la enhlizweni awusuki emaphaketheni ngoba konke esikwenzayo babukeli bethu ngiyafisa ukuthi ngihleze ngicacisa ngaso sonke isikhathi konke esikwenzayo kusuka othandweni nasemaphaketheni ethu. There is no one
not even a single cent la sithola khona, but siyakufisa lokho ukuthi nathi thina kwenzeke ukuze sikwazi ukuthi-ke sikhulise i-channel yethu, ngoba iyona nto esenza ukuthi size singakwazi ukufika kwezinye iy'ndawo ey'kude, ngoba baningi ababukeli bethu abake besicela ukuthi sifike khona, but sigcine singakwazanga ukuthi sifinyelele ngenxa yokuthi-ke asinawo amandla okufika lapho, kodwa ngethemba likaNkulunkulu nanothando lenu babukeli bethu. So lokhu nje sanicela, sanigqugqumezela, sanitshela ukuthi-ke namanje asikabi khona isponsor. As soon as siba khona futhi isponsor, siyobuyela nina babukeli sinitshela ukuthi hayibo sekunjalo-ke sesiyakwazi ukuhamba sifike noma yikuphi la sifika khona, ngoba sebekhona abathe basibona nathi basizwela ndlela thizeni. Kodwa kwamanje besicela nje ukubulela nabo sisi bethu behambe bongena ecaleni, sizolinda-ke azaphume usisi-ke sizwe ukuthi-ke kuhambe kanjani ecaleni, kodwa-ke siyazi ukuthi konke okuhamba noNkulunkulu kuya-ke kulunga. Sisi wami, thina singabakaDuza TV sisebenza kakhulu ngaleya ndoda leya, noma singakwenza konke vele manje laphana nake nigcobe la ugcobe ungakhona. Washo uNkulunkulu washo uNkulunkulu wathi usizo njani oyisizayo. If you're not gonna siza yourself, uNkulunkulu nawe uzokuyekelela. Thanithatha masithi God. Ngiyabonga nje kakhulu babukeli bethu bakaDuza TV. Nisaqhubeka nisasubscribe, sizothi nje ukulinda osisi besayozwa icala ukuthi lihamba kanjani, ngoba amacala amaningi kodwa bahlukahlukaniselewe iy'nsuku zabo abayihambayo abababili njengoba bebekiwe nje la. Iy'nsuku zabo ukuthi zihlukahlukene zamacala afanele bewahambe esisebeni. Kodwa nje sibonga ukuthi-ke sibe nabo baphumelele bezochaza udaba labo, sizwe nje ukuhlupheka nokuhlukumezeka kwendle emnyama. Osisi bami, ngiyathanda lesandla sibusisiwe sihamba noNkulunkulu, njengoba usubanjiwe lesi sogcotshiwe, konke ozohamba nakho uzohamba noNkulunkulu. Isithando sami uNkulunkulu akubusise. Siyathanda kakhulu nje abakaDuza TV. Ngicela nitshengise nabanye ukuthi uDuza TV uyasebenza, subscribe, ni-like, nidlulisele phambili. Abaney'nkinga besibizi siyabangena, nangu noHusa siyabathela. Duza TV siyabuya sisekelapho. Conciliation. Ngoba reconciliation. Kodwa inkinga yakho ngithi kulo kasho akanginikezi imini. KaShoprite hayiya. Fune kaShoprite. Hayiya kusasa. Fika omunye athi haya. Yabo. Aphinde. Somebody wathi namhlanje uyobhala i-full complaint. Ubani mabani kodwa ngibhalile pha. So I'm going to write the complaint. So we wasala kusisi. Leseshini. Lendlela basho. It's mina no. But then to be conciliation. Uma reconciliation lithi iphi incwadi abakunike yona ukuthi imatter is unresolved. Okay, kama nalo mfethu interpretayo uyachaza ayikho yekhuluma nayo right lokusho because sidila nale matter so ihamba kanjalo nangokuthi sosalile ngaphakathi lo akasawazanga utrace ile yena no witness if the civil accusation kodwa nje ngisofa iphele kabi ngalo. What I'm thinking, wehlala phansi manje imdukuzi mhlawumbe kosisi in short yini enisibona mhlasempe sila si-African Movement Congress, inhlangano ekhona ezepolitiki esungulwe ngo-2023-2025 election, kuyi-associator nabantu abahambisana ne-constitution ekululeni kwamalungelo abantu ey'nqubeni mgomo zokuphila zabo, njengazo lezi eziwunqundeka kwamandleni kwezokusebenza nokuxoshwa nokuxosheka ngendlela engakunikezi umqondo kuya phambili. Obesizokwenza nathi uqinisekisa ukuthi-ke kuy'khalazo zenu ziyalalelwa, ziyaziwa, nathi mesiyaqonda ukuthi kwakuxoshwa kwenu kwanina ninabo nobudedengu, ngoba phela uma sisapothe izinto ezoba inhlambili ukuthi ngasapothe kuyikhona kwentweni ekhona noma sapothe into engekho entweni ekhona, singagcini singqubuzana nabantu kanti vele umuntu onenkinga ulo sizomsupport. Yabona into leyo. Yes,
So siyabonga-ke ngokuthi-ke sikwazi sibe ndawonye-ke ekutheni sinilalelele nakuba ngiyibuka inkinga sakhona kwemehlweni ngokwamalungelo akhe ehlukumezekile, kodwa-ke sibuke moving forward nokugqugquzela amalunga ethu ekuhlaleni nawo aqonde ubuhlungu bokuthi mese ngisebenzile ngalindela kepha umuntu engilindele kuye bese yangihlukumeza futhi kahle kahle South Africa sekuyizwe lani-ke manje-ke le ngcindezi. So uhulumeni-ke okhona akasibhekelelile emalungeni ezokusebenza okufaneleyo. Yingakho-ke nathi ANC Dodroyi sithi njengoba sibheka ama-election ohulumeni basekhaya uqinisekisa kuy'fundazwe zonke ukuthi abasebenzi abaqashazwa, abasebenzi abaxhaphazeki, abasebenzi ngokwamalungelo abo bayalalelwa, kanjalo nama-labour companies akhona abe yizwi leqiniso kubantu. Bakhona amanye ama-labour companies ayidlayo imali zethu kodwa ayakwenza okufaneleyo, but however kunjalo-ke siyacela siyanxusa kuma-fowethu bonke abakhona ukuthi sikhona siyi-ANC Dodroyi uqinisekisa ukuthi itheku lonke kubasebenzi bonke abakhona sizothi phansi ukuhlukunyezwa kwabasebenzi. Siyabonga. Sihlelelana nomfowethu-ke ozoyithula nje kunekudala ukuthi uqhamuka ngaphansi kwayiphi inhlangano yini eze ngayo mhlawumbe afisa ukuthi ayishere nathi osukwini lanamhlanje, okuchaza khona ukuthi-ke usuku lethu lokuba la eThekwini namhlanje kube yisibusiso kakhulu ngoba-ke sila e-City Hall eThekwini emagrawundini akhona noma ngathi nje ipaki yakhona ngamafishane la sesiyihlalele khona nje baningi abantu abasi-approach-ayo bebona uDukuza TV ukuthi hayi bo ngathi siyanazi nathi siney'tori. Futhi-ke ngiyacabanga ukuthi-ke ethembeni lapha-ke kufanele sibe nesonto noma insukwana sizoyihlalela nje la ipaki, sifake nje amabhetri agcwala athi kumakhamera ethu ukuze sikwazi ukuthi-ke sisize abantu ngoba bayacaca ukuthi-ke baningi abantu abayilandelayo nabayaziyo kwaDukuza TV ngoba angazi kangakade sihleli nabo nje sixoxela ukuthi siyayilandela impela. Yazi nami ngiqhamuka le ndaba enziwa amaDukuza le ezansi kwamaphumulo bawushonayo osibali ezansi indawo yosibali la sihlangana nosibali insizwa ethi iganwe umamhlongo khona ngapha kamaphumulo. Kuyintokozo kakhulu babukeli bethu ukuba la eThekwini kwethu banamhlanje kuyisibusiso. Bese ocela nje ukuthi-ke ngisazonikeza nangumfowethu la eduze kwami qhubeke nezinto enijwayele kuyenza-ke babukeli ukuthi subscribe, ni-like, ni-comment, ningakhohlwa-ke nawe ukushare ukuze usharise umngane wakho naye izosharisa omunye. Mfowethu-ke bengicela ukuthi-ke ubingelele babukeli bethu bakaDukuza TV mhlawumbe nje masuchaza isitori sakho noma ubike udaba lethu ofuna ukuthi-ke mhlawumbe kushire nathi singababukeli bakaDukuza TV. Sanibonani babukeli bakaDukuza TV, Thama Kamdletshe la kuyintokozo ukuthi ngivakashe la ekhaya first time, but I'm looking forward to chaza udaba lami. Thama Kamdletshe uphuma kwamashu ophila nokukhubazeka owenza ama-program that-relate advocacy izinto ey'phathelene nama-challenges abantu abaphila nokukhubazeka njengokufa, ukungasebenzi and all the other issues that relate with the disability sector. Siney'nhlelo esizenzayo, ezinye sizenza nje ngenyanga elandelayo okuwu-March, njengoba u-March kuyinyanga kwikhalenda kahulumeni elikhuluma nge-human rights nje kuwonke ama-sector. But on the Human Rights Day sihlele ukwenza i-program yokubiza abantu abaphila nokukhubazeka khona eThekwini kodwa elokishini lakamashu ukuthi ake sibabize bazoyihlalela phansi ke sizwe iy'khalazo zabo nama-challenges abo abawafesayo on-a-daily basis. Asifunanga ukuthi sizomenzela i-program but sikuzwa iy'dingo zabo kuqala bese ukuthi yiziphi izifiso zabo, yizi izinto abafuna ukwenzela. So we're planning to launch that khona kwamashu and then kwamashu representing under i-city of Thekwini. Then-ke iy'nhloso zethu ukuxhumana sibashele nabantu bakwaDukuza nakulebo. But-ke kuyintokozo kwami ukuthi kwaDukuza TV ngibambisane nalo bengimeme kube khona la so that bebe yingxenye part and parcel yama-program esokwenza kwi-province yonke. Nethuba elithole namhlanje. Sibonge nje nanokuthi-ke niyasirecognize sekwaDukuza TV. Siyacela ukuthi-ke niqhubeke njalo njengoba sirecognize, ingakho ngihleze ngizama ukuthi ngithuzele ukuthi kusherwe ukuze yonke into esiyenzayo nesikhulumayo ngoba ukushara kwakho nokulayikha kwakho ikona okuzokwenza ukuthi-ke sisabalale kakhulu ukuze yonke into esiyenzayo ngoba njengoba nawe ukubone njengoba ube interested
nathi indlela esikhuphuka ngayo ababukeli bethu kwiZazuza TV asikhulumi thina sicela kube yini nisitshelayo ukuthi sikhuphuka kanjani ibuke lapha ni-check ukuthi iZazuza TV ihamba kangakanani i-check namazwe ehamba kuwona i-check amazwe ebukwa kuwona ukuthi akhuphuka kangakanani okukhombisa khona ukuthi-ke ukushare nokulayikha nokukhomenta kwababukeli bethu kubaluleke kangakanani ngoba njengoba nangulo mfowethu la ehlele eduze kwethu njengoba efisa ukuthi-ke kufana nokuthi-ke uyi-voice of the voiceless ngoba siyazi ukuthi-ke abantu abaphila nesimo sokukhubazeka babantu ababukelwa emuva isikhathi esiningi emsebenzini ngothola abantu be-100 besebenza ungatholi nje noyedwa ophila nesimo sokukhubazeka kodwa-ke ngumfowethu ngamandla anawo okwazi ukuthi aphumele phambili sicabanga ukuthi uzosizakala abaningi so wena nje mbukeli wethu ngokusubscribe kukodwa ikona umfowethu ukuthi izwi lakhe leli alikhulumayo likwazi ukuthi lifikelele umhlaba wonke ukuze kukwazi ukusizakala sibonge nje indle emnyama mfowethu uma ungamhlawumbe ukukhumbuze nje laphana ababukeli bethu ngoba-ke since sifikile kwaDukuza TV ithuba-ke leli eliyingqayizivele njengoba selize lafika ngicela ngiyothatha ukukhuluma konke ofisa nje ukukhuluma kakhulukazi nje usuku ufisa ukulonja ngayo nanto lofisa ukukhuluma ngayo nendawo okuzobe uhleli noma kuzobe kuhlangene kuyona ngiyabonga babukeli usuku esihlose ngalo ukwenza lo mhlangano because egcineni kuwumhlangano imbizo yabantu abaphila nokukhubazeka sihlele ukuthi sibabizele kwamashu e-G Hall ngomhlaka 21 ngawuthi kuzobe kuyiholide lawo kuzobe sekhona la eThekwini municipality kodwa ehholo lakwamashu mhlawumbe-ke imashu ngidlala ukuthi unama-section mhlawumbe uba yini section hayi njengoba ngisho ukuthi ise-G Hall under section ebizwa kuthiwa ika-G so kuzoba intokozo ukuthi umuntu abe nalo uhlelo abe nayo futhi kwaDukuza TV ibe yingxenye on the day ngalelo langa izosicapturela yonke information neyikhalazo izolalelwa abantu kodwa inhloso yethu sibize ama-organizations angaphansi kwethemu ukuthi akuze o-chairperson na-secretary no-treasurer ukuthi i-organization ikhipha at least amalungu amathathu azolalela le business breakfast esokusele kwabantu abaphila siyabonga kakhulu uzethemba nokuthemba uNkulunkulu nokungacabangi ukuthi khona into encane nento enkulu ofanele usaba ukuyenza empilweni ngoba yabona uma uzohlala washo nomfowethu uMandoza wathi uzoyithola kanjani uhlele ekhoneni wawuzohlala ekhoneni ucabanga ukuthi lokho kukhulu wena ngudeserve wawucabanga ubani ozokutshela wena ukuthi wena uyadeserve laphaya akekho ozokutshela you are the only one who can tell yourself ukuthi mina I deserve to be there uyitshela ukuthi mina lokho kungenziwa omunye umuntu but mina I can do it kodwa singakhohlwa ukuthi nansi indoda kodwa ukuthi kumele-ke ungixolele nkabi yami ngilo muntu ongathi ulova kodwa obuswa yile yandoda uNkulunkulu kukho konke engikwenzayo ngiyake ngibekele phambili ngoba ley'gebengu zangempela ngisho ziyobamba inkunzi kodwa ziyake zimbeke ongabonwa ngamehlo ngoba siyazi ukuthi konke sicela kuyena konke uyena ophethe njengoba ephethe iy'mpilo zethu so ingakho kumele ukuthi simdumisa sonke isikhathi ukuthi noma sikhuluma kungaphile njengesifiso sami angifisi ukuthi-ke emazwini awu-10 owakhulumayo kungabi khona la uzombiza ngiyafisa nje usiyijwayeze nje ukusebenzisa uNkulunkulu konke esikwenzayo ukuze naye asondele eduze kwethu ngoba akukho okumele kwenzeke nje ngiyakuthembisa kulokho njengoba uqala into ebaluleke kanje ekhombisa nje ukuzethemba nanokuzama ukuvumbulula abanye abantu ngoba into ebalulekile njengoba nathi sazama ukuthi-ke sivule le channel ekwaDukuza TV inhloso yethu wawukuthi sivumbule abantu laba abacashile abangabonakali ukuze bebe ngaphandle bebonakala njengoba nawe wenza lokhu ukuthi uvumbule laba bantu abanganalo usizo uzowabeka ebandleni ukuze babonakale siyabonga nje kakhulu mfowethu kuyisibusiso lokho ngoba you are the chosen one akusithina sonke esiyosuka sithi siyokwenza into eyodwa kodwa uNkulunkulu uzoba noyedwa azomnikeza lawo mandla ukuthi akwazi ukwenza lokho ngoba lokho kukodwa mfowethu it's a blessing itself no angibongeni nami siyabonga mfowethu siyabonga nje kakhulu mfowethu siyozama konke okusemandleni njengoba unama-details ethu
siqhubeka nje sihlanganisa sibone ukuthi-ke senze njani ngosuku lomcimbi nathi siyokwenza konke okusemandleni bakuLwandle TV ukuthi simsupporte umfowethu sibone ukuthi nathi kuphi la esingalula khona isandla senthi-ke siholwa uNkulunkulu noma umoya oyingcwele kaNkulunkulu ekuthenini sifake isandla kuyo yonke indawo la esingafaka khona. Sibonge nje kakhulu uNkulunkulu abe nani, ungakhohlwa ukusubscribe, like, comment, share. Ayisandla.